Sanibonani babukeli bethu emakhaya nasemhlabeni wonke jikelele. Welcome back to your favorite channel. Uma usasemusha la ekhaya, please do not forget to subscribe, like, share and hit the notification bell for more educating videos. Namhlanje sibhalelwe umama obhekene nenkinga azilethele yona. Lona umama odlule eyintweni eziningi empilweni. Wagcina ethatha isinqumo sokuthi aqale kabusha empilweni. Kwesinye isikhathi umuntu uthatha isinqumo ecabanga ukuthi usindisa impilo yakhe kanti useyifaka engozini. Donsa isitulo, hlala phansi, ungiphe indlebe ngoba indaba yanamhlanje izokufundisa okuthile. Asingeneni ngqo endabeni yethu yanamhlanje. Hello sis, ngiwumama osethe ukukhula kancane. Nginabantwana abathathu, umfana oyedwa namantombazane amabili. Ngiphume emshadweni wami ngenxa yezenzo zikababa. Ngigane for 16 years. Ingane yethu yokuqala eyomfana ibamba 19 ngo-October. Cabanga bengishaywa ubabakhe phambi kwakhe ebhekile eneminyaka ewu-16. Ahambe ayohlala ngaphandle inhliziyo isibuhlungu. Lo omncane ubevesane akhala mase ngishaywa. Angazi ukuthi ungilethele abafazi abawongaki bazolala emzini wami kowami umbhede. Ubefika enze umkhuba nabo ngibhekile. Meqeda alifake kimi ngenkani. Bengizenyanya ngizizwa ngcwelile emzimbeni. Ngiyiphilile impilo ebuhlungu emshadweni wami. Lesiyabe kuyisihoko, ijele lize libe ngcono. Into ebingenza ngibekezele ingane, benginganawo umsebenzi. Bengifisa ukuphuma kodwa ngingacabanga ngezingane zami bengihlehla. Izinto zibe worse esengilethele esinye isifebe esathi ngisebenzisela umuthi onzima kabi. Besijule kakhulu ezangomeni. Usisi ubedume ngokuthatha amadoda wabantu. Ilanga lokuqala bafika benza umkhuba. Ubaba meqeda weza kimi njengenjwayelo. Ebusuku angilalanga, bengisha ezansi. Ngavuka ekseni sengigcwele amaqhubu ayebukeka njengensumpa. Ngangicabanga ukuthi sengithole ama-STIs. Kodwa mangifika esibhedlela bathi isifo esasingiphethe besingaphathelananga nocansi. Ngahlala amalanga ngaphola. Ubaba waphinda walala nami nesifebe sakhe kwaqala phansi. Ubuhlungu engabuzwa lapho, ubaba wayethi inkinga ikimi ngoba isifebe sakhe besingaveli ilonda kusitho sangasese. Wagcina lapho-ke ukungithinta ubaba. Ubengasafuni ukuthi senze umkhuba ethi ngizomgulisa. Wayesenginyanya esewesi ukundlula indlela ayeziphethe ngayo kuqala. Ngase ngihlala ngigula, ngihlala ngilele umzimba ubuthakathaka. Ngangena esikhathini okwesikhathi eside. Ingane yami yomfana yangifica ngihleli ngedwa ngikhala. Wangibuza ukuthi mama iyona impilo oyifunayo lena. Wayebonakala ukuthi wayekhathazekile. Ubaba wakhe ubengiphathisa okwenja. Angihlaba lawo magama, ngawacabanga cishe iviki lonke. Anginika amandla nesibindi amagama ayekhulunywe izibulo lami. Ngabona ukuthi ukuhamba ngishiye umuzi wami obenganakho ukuthula kwakungcono kunokuhlala nomuntu ongakwazi ukuhlonipha omunye umuntu. Ngikhumbula kahle kwakuSunday ekseni, saphuma nengane zami sabuyela ekhaya. Impilo yaqala ukuba nzima kakhulu. Ubaba wengane mangimfonela ngicela imali yabantwana ubethi ayikho imali engangizoyithola kuye. Athi ingane asezona ezakhe ezomalume. Ngabona kahle ukuthi uma ngingaphakameli impilo yami, akekho umuntu owayezongikhulula. Nganginomngane enganginokucela kuye imadlana uma sengixakeke kakhulu. Ubehlala eCape Town eParklands. Ubesazi kahle isimo sami engangikuso. Ngakhulumisana naye ngicela ukuthi angisize ngendawo yokuhlala ngikwazi ukuyofeza. Wavuma wangifakela imali yokuthi ngikwazi ukugibela ibhasi. Angizange ngimoshe ithuba ngahamba eCape Town. Mangifika endlini yomngane wami bekukuhle kucwebezela kubonakala ukuthi kuhlala umuntu onezimali zakhe. Wangibuza ukuthi ngifuna umsebenzi wani, ngathi noma yini. Ngalesiya sikhathi ngangixakekile. Wahleka ethi kimi awukho umsebenzi obizwa ngenoma yini. Impilo yayingixake ngendlela yokuthi bengingakhethi lutho. Ingane bengizishiye ekhaya zinganakho ukudla. Bese wathi uzohamba nami emsebenzini wakhe ntambama. Sisi wami bengizimisele ukuthatha noma umuphi umsebenzi oqhamuke endleleni yami. Isimo ebengishiye ekhaya besisibi. Kungasenani lashona ilanga sageza sagqoka. Umngane wami wangiboleka impahla zakhe ukuthi ngifike ngimuhle. Ngangimuhle ngempela ngigqoke no makeup. Sangena indlela sesilubhekise emsebenzini wakhe. Safika wapaka imoto sangena endaweni la okuphuzwa khona. Angizuqamba igama lendawo. Masingena mina ngazitshela ukuthi umngane ufuna ukuthenga thunyana sithole amandla njengoba singabantu abazosebenza ebusuku.
Kanti ngiyazikhohlisa, sase sifike ngqo emsebenzini. Sathi singena nje singakahlali phansi, umngani wami wabanjwa isandla ngenye indoda. Wangishiyela ihandbag wathi ngizithengele utshwala, uyeza ubengeke athathe isikhathi eside. Ngacabanga ukuthi mhlambe uyongcengela umsebenzi. Ngahamba ngayohlala ekhoneni, ngangingakhululekanga neze. Bengingajwayelanga ukuyophola endaweni ezifana nalezi, kodwa le ndawo ibinganaso isiphithiphithi. Bekuyindawo eyabantu abacebile. Kwakupholile, umculo ushayelwa phansi. Ubungeke uyiqathanise namaphabu aselokishini lapho ngangijwayele khona. Ngaphandle ku-parking lot bekuneyimoto eyibizayo. Kungakapheli ihora elilodwa umngani wami wayesebuyile. Ngahlala ngilinde ukuthi angitshele ngomsebenzi, kodwa wayeziphuzela kancane kancane engayiphathi indaba yomsebenzi. Waphinde wabizwa ngenye indoda, baphuma okwesikhashana. Wabuya engakahlali phansi, kwafika enye indoda yahamba naye, babuya. Waphuma namadoda adlula 12 ngalobo busuku. Kwakukhona nabanye abantu besifazane ababethathwa nabo ngabantu besilisa bebuya, kodwa amehlo wami ayebheke kakhulu kumngani wami. Ngo-2 enthatha wathi kwakuyisikhathi sokubuyela endlini. Ngenkathi sihamba sendleleni wangivulela i-app yakhe engikhomba ukuthi wayesebenze kangakanani ngalobuya busuku. Wathi kimi lena indlela elula eyokwenza imali. Abantwana bayamdinga umama ohlakaniphile ozokwazi ukubamela empilweni. Imali engangiyibone ku-app yangenza ngawuthanda lo msebenzi. Enhlizweni ngasitshela ukuthi kuyafana. Benginayo indoda ebingenza ngifebe indirectly. Ibithi mayilala nomuntu wesifazane ilale nami ngesikhathi esisodwa. Sabuyela emsebenzini umngani wami esengiboleke impahla zomsebenzi. Ngangigqoke isikejana, izinqa bezivela kancane. Uma ngigoba ubukwazi ukubona konke okungaphakathi. Ngafika ngathathwa nami saya emotweni kabhuti owayengithethe. Sajabulisana cishe u2 hours wonke. Ngase nginesikhathi ngingakhonzi. Masiqeda wakhipha u100 rand. Ngangibhekelele imali enkudlwana, mhlambe u1000 rand. Ngaphatheka kabi, angifuni uqamba manga. Isikhathi sami engangimnike sona lo ndoda ezongibonga ngo100 rand. Ngabuyela epub ngahlangabezwa ngomunye saya kweyakhe imoto. Sifika lapho ngamcharge kuqala ngathi ngangifuna u1000 rand. Wathi uyahlanya le mali iningi. Ngathi 500 rand wathi uno50 rand, ngagcina sengivuma. Sasebenza boma 20 to 30 minutes. Mangibuyela epub wangihlangabeza omunye. Angithi uma usafika bayakugcwalela abantu besilisa. Wafika wanginika u20 rand. Kwaku5 minutes ke lowo. Umngani wami naye wayematasa esebenza. Wathi omunye engihlangabeza ngayala. Sengibona ukuthi bengisetshenziswa kungekho mali ebonakalayo engiyenzayo. Wonke umuntu wesilisa obefika kimi ezobika bese ngimziba umzimba wawusukhathele. Isiso sasingasafuni lutho. Ngilimalela into engekho. Ngo2 umngani wami wathi sokuyisikhathi sokushayisa. Wayebambe boma 4000 rand kodwa mina nganginemali encane. Ngacela umngani wami ukuthi angigcwalisele ngemali yokugibela ngibuyele ekhaya ngingaze ngiqedwe amadoda wase Cape Town. Umngani wami wathi kimi awunayo inkinga etheni, umzimba wakho udinga ukulungiswa. Ekseni wangisa komunye ugogo ukuthi angilungise ngithandwe abantu. Imali ikwazi ukungilandela. Safika wanginika amanzi ayifakwe imithi wathi ngiyogezela phezukwethuna ebusuku. Umngani wami wangikhapha emathuneni ebusuku ngafika ngageza ngakhuluma zonke izifiso zami njengokusho kwakhe ugogo. Ngelanga elilandelayo sabuyela kugogo, wafika wangilalisa phansi ngibheke phezulu. Ngezwe sengathi khona into ayifake kimi ngaphakathi. Wangifaka isandla kusitho kodwa angibonanga ukuthi sasinani. Mayeskipa ngezwe sengathi kwakukhona into esalele ngaphakathi kimi. Ngavuka sengingasakwazi ukuhamba kahle. Ugogo wathi kimi izinto ezinhle ziyabekezelelwa mntanami. Wathi ngicamele ebhakedeni elalibovu ngacama. Wanginika ibhakedi elalinomcamo wami. Kodwa wayesefake isilwane esincane esasicishe sifane nechameleon. Wathi leso silwane sasizophila ngomcamo wami. Nobudoda engangizobathola kubantu besilisa engangizobaphakela. Wathi kwakuzomela ngiphake kakhulu, cishe abantu abawu7 ngelanga ukuze lesilwane sikwazi ukusutha. Wathi kimi njengoba lesi silwane sinembala emihle ekhazimulayo siyathandeka, nami ngangizothandeka njengazo. Abantu bagcwale kimi ngoba bebona ukukhazimula kwami. Kusukela lelo langa kwakumele ngizivikele uma ngiphaka. Ubusuku obulandelayo sabuyela nomngani wami senginomdladla, ngase ngizimisele ukwenza imali. Ngangithi yonke indoda engihlangana nayo ngibeke ikhondom ku handbag.
Ngawaqoqelela aze aba u7. Ngase ngikhathele ngingasakwazi ukuqhubeka ngiphakela amadoda. Kwakungawona umsebenzi engiwujwayele. Ngafika endlini ngafunza isilwane sami esincane, ngahamba ngayolala. Ngaqhubeka ngisinika ukudla naso singenzela imali. Umcamo mawusuphela ngangicamela ebhakedini ukuze sihlale siphephile. Isithwalo sami sangisebenzela ngakwazi ukuthenga umuzi, ngathatha izingane zami ngahlala nazo. Kwelinye ilanga ngavuka izilwane seziwu4. Ngagijimela kugogo ngamkhomba zona, wangiphendula wathi kimi, "Mntanami, into mawuyiphethe kahle iyakhula." Wathi ayikho inkinga ngaloko. Ngabuyela endlini ngafika ngalibuyisela ekamereni ibhakede lami, ngaqhubeka ngidayisa ngomzimba, ngikhanda izizumbulo. Kodwa inkinga engase ngibhekene nayo kwakuwukuthi kwakumele ngilale namadoda angaphezulu ka20 ukuze izilwane lezi eziwu4 zikwazi ukusutha. Kwelinye ilanga ngathola ebhakedeni sekuneyinyoka, zaziwu4 zinemibala eyayi-brown. Ngagijimela kugogo ngayombikela, wathi kusho khona ukuthi umuntu engangilale naye ulungisiwe, kwakumele ngizilethe angilungisele zona. Iphutha engalenza ukuthi angizibuyiselanga ngalelo langa. Kwavuka sekushone ingane kamfowethu. Kwathiwa ingane ayigulanga, iwile yashona idlala nezinye izingane esikolweni. Ngahamba ukuyoduduza umndeni ngoba kwakuyinto ephuthumayo. Ngasitshela ukuthi inyoka ngizobuya ngizihambisa kugogo, ngingazi ukuthi inyoka zazifuna igazi labantu. Sengizobuyela endlini yami sashayelwa omunye umfowethu ethi ulahlekelwe ingane yakhe, ibidlala ngaphandle nezinye izingane. Ivesane yawa yathula. Umndeni wami wayisukumela le ndaba. Sase silahlekelwe ingane ezimbili emndenini ngendlela efanayo. Nami ngahamba nabo enyangeni. Ngangicabanga ukuthi izandla zami ziclean. Enyangeni kwatholakala ukuthi yimi engangidle izingane zabafowethu. Inyanga yangicazela ukuthi lena beku-stage 2 sokuthwala. Kuzodingeka igazi. Stage 3 kuzoshona ezami izingane. Stage 4 inyoka zazizolala nami, ekugcineni sigcine sezingibulele. Ngathuka ngahambisa ibhakede esangomeni wasilungiselela ukuthi kungabi khona umuntu osazoshona emndenini. Inyanga yasethi kwakumele ngishiye lelo bhakede ngoba mangihamba nalo kwakuzoshona umuntu. Ngoba ngangasafuni ukuthi kube khona umuntu oshonayo emndenini, ngalishiya. Ngabuyela kwami ngizitshela ukuthi konke sekulungile. Inhlupheko yaqala ukuzenzela kimi. Abantwana base bexoshiwe esikoleni, ngangingasakwazi ukubahambisa ezikolweni ezibizayo njengakuqala. Ngabuyela enyangeni engangiyinike ibhakede lami ngifuna izinyoka zami. Ngathola ukuthi inyanga yayisithengise ngebhakede kwenye indawo, ngathi ngiyalifuna. Ngangingasakwazi ukubuyela emuva izinyoka nginganazo ngenhlupheko engangibhekene nayo. Amadoda abengasanginaki, imali ibingasangilandeli. Isimo sase sisibi kakhulu kunalesi engangibhekene naso ekhaya ngenkathi ngihlukana nendoda yami. Inyanga yathi ngize ngelanga elilandelayo. Ngavuka ngelanga elilandelayo ngaya enyangeni, yafika yanginika izinyoka zami. Mangizithola ngaqonda ngqo kugogo. Ugogo wathi kimi akasakwazi ukulungisa izinyoka ngoba akusezona izinyoka anginike zona. Sase sisetshenziselwe imithi angayazi ugogo. Wathi ibingekho into anganginceda ngayo. Ngahamba nazo endlini, ngafika ngazicamela ebusuku ngaphuma ngiyozingela amadoda. Ngathola indoda eyodwa eyanginika u40 rand. Ngahlala kupub, ama-customer abengekho. Ngangingabizwa muntu, ngashesha ngasuka ngaya endlini. Sengizofika endlini ngezwa abantwana bekhala. Ngavula umnyango, imhlola engayithola lapho. Ngathola izinyoka zilala nabantwana bami, bonke bobathathu. Mangena le enye yangiwisela phansi, ngawa yaqala ukungilala nami. Ekseni ngavukela enyangeni eyayinginike izinyoka zami yathi ayisazingeni ezami. Izinyoka ngizithathile, ngizobona nami ukuthi ngingenzani ngazo. Ngaphuma ngagijimela kugogo sengicenga ukuthi angisize. Ugogo wathi njengoba izinyoka sezilale nathi asisavumelekanga ukulala nabantu ezimpilweni zethu sonke nabantwana bami. Okubuhlungu ukuthi izinyoka zilala nathi sindawonye nabantwana. Ngizwelana nengane yami yomfana, ubona ubunqunu bami, ubona ngisenziwa umkhuba izinyoka. Isitho sami sesiphenduke sabamhlophe, sihlezi sibuhlungu, nala ngaphansi kwesisu kubuhlungu angazi ukuthi isibeletho noma yini. Ingane zami azisenalo ikusasa, kusho angeke basashada ngenxa yesimo sasekhaya. Lo omncane usengumuntu ohlezi ephathekile emzimbeni. Sisi, ngicela ukuthi ungaphosta ungibhalele ku-WhatsApp ngiyobheka mhlambe ngingathola usizo. Babukeli, indaba yethu yanamhlanje iphelela lana.
Kumama osibhalele, siyabonga kakhulu ngokuthatha isikhathi sakho usibhalele indaba ebuhlungu kangaka kodwa isishiyele isifundo esikhulu ezimpilweni zethu. Uma ubhekene nenkinga edinga imali, ungasheshi uyenze noma yini ngoba nje ufuna ukuphuma enkingeni. Thatha isikhathi sakho, ucabange kahle. Funa izeluleko kubantu obathembayo ngoba into nento inesikhathi sayo. Impilo ayihlali inzima ngaso sonke isikhathi. Uma kungekho ndlela oyibonayo namhlanje, lokho akusho ukuthi angeke ize ibe khona kusasa. Sengathi lokho okwenzeke kumama kungaba yisifundo nakwabanye. Uma le ndaba ikuthintile, please do not forget to subscribe, like, share and hit the notification bell for more educating videos. Nginithanda isidudla.